Ngiyabingelela omama bonke, ngibingelele iy'nsizwa, ngibingelele iy'ntombi, ngibingelele Sunday School, ngibingelele umphathi wohlelo nomshayi wogubhu egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sengathi-ke emihle ungahamba kahle lapho uya khona, uligcine ivangeli, ube yisibani lithi izwi likaNkulunkulu kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, badumise uyihlo osezulwini. Sengathi ungafika ube yisibani phakathi kwalobo bantu, ngoba inkosi Jesu ithi thina siwukukhanya kwezwe. Kungafike ubumnyama lapho ufika khona sibugqiba ukukhanya singene sekuba mnyama yonke into. Kodwa nabantu ebebengalazi ivangeli, nabebethi bayalazi kodwa bengalazi kahle, sengathi bangalifunda kuwe. uNkulunkulu agcine akulondoloze. Sesike sambona uNkulunkulu ebagcina abantwana bakhe endaweni ezahlukahlukene. Nami wangigcina manje e-university nganginalolo valo ukuthi inkosi ngicela ungigcine. uNkulunkulu wangigcina yonke iminyaka ngilapho, noma sengihlala ngedwa wangigcina. uNkulunkulu uyagcinana, uma ufuna ubuso bakhe nje uNkulunkulu uzogcina akulondoloze, azenzele udumo lwakhe ngawe. Ngeshwa-ke bakhona abafikayo bafike behluleke. Ungavumi ukuhluleka, ungavumi ukuhlukana nomkhuleko. Umkhuleko yisona sikhali sakho sokuqala nezwi. Uma ubona uzizwa ukuthi amandla ayaphela kwelikamoya, ungene emkhosini makube isithungeni. Ungasho ukuthi hayi ngisemncane mina kunalokhu nalokhu, kodwa makube isithungeni lapho yizo lezi zinto ezizokusiza ukuthi ume phakathi kwabantu bekhona bezenza izinto. Mhlasimbe uyithola ungenaye umngane, nalo uzomthola-ke uma ukuthi uzomthola okholwayo, ungabeki inhliziyo yakho kuyena kakhulu, kodwa inhliziyo yakho mayibe sezwini, ngoba abanye bangafika kuwena bengabantu abakholwa, mhlawumbe abanye bekholwa ngempela, kodwa badideke babe sebeyakukhohlisa. Ngesikhathi ngifika esikoleni ukuyofunda noma sengifundela umsebenzi, kwakunentombazane eqhamuka ngala eGoli engengisho igama layo. Ibi-bright ngendlela emangalisayo. I-maths hayi cha ibishaya abaningi kuyona. Nami nje ngingazi ukuthi mase ngixakekile mhlambe ngaya ngiyobuza ukuthi lokhu nalokhu kuhamba kanjani kuyena. Kodwa ngesemester esibili, okokuqala engakafika isemester esibili, ngesimini sokuqala phakathi nonyaka bekungasayi kuyena ukuyobuza izinto, ngoba bese ngimane ngimbona nje ehamba nabantu engingabazi. Kanti kusaqala besijwayele ukuthi siyenkonzweni, noma bekungesiyona inkonzo yethu sonke, kodwa besinokuya, kodwa besehamba nabantu saqhelelana. Ngesemester esibili angazi besiphila isikhathi singanani, sengiyabuza kuba hawu washo napho sibani bakho, kuthiwa hayi akabuyanga waxoshwa. Hawu uxoshelwana, kuthiwa indlela afeyila ngayo kwathiwa nje asisakudingi institution, awusakwazi ukubuyela ngoba waphasa abafana, wafeyila into ekade eze ngayo. Kodwa mangaba uzobheka uNkulunkulu, uyena ozophumelelisa izindlela zakho. Uyakwazi ukufisa kwakho njengoba usushilo ukuthi ubumangala uzibuza ukuze uNkulunkulu thingane uzibona usemuva. Khona omunye naye kade ekhala ngalokho, ngithi mina kunontombazane owayengaphambi kwami ishe 1 or 2 years ngokwamaklasi, specialist doctor namhlanje, wafeyila cishe ka grade 1 wasala ngemuva. Kodwa ekufeleni kwakhe
akasiyena nje specialist wenhliziyo something kodwa kulezi zinto ezibucayi empilweni yomuntu kodwa wake wafaila. So ukusalela ngasemuva uNkulunkulu uma ineplan lakho ukuthi kwenzakalani akusho lutho kuphela nje muzobheka uNkulunkulu uzogcina ufinyelele la uNkulunkulu ekumisela ukuthi ufinyelele khona. uSathane akanayo indlela yokuvimba iplan lakho ngaphandle kokuthi wena usuke endaweni kaNkulunkulu. Iyona ndlela eyodwa eyenza ukuthi uSathane akwazi ukuthi avimbe iplani likaNkulunkulu ukuthi lo muntu yena adedele uSathane ukuthi uSathane abuse impilo yakhe. Kodwa nje mawuzobambelela kuNkulunkulu noma kungenzakalani empilweni yakho, noma ungathi umuzibheka ubone ukuthi yabona la akusakuphinde kulunge lutho njengoJoseph. Ngiyacabanga uJoseph ngesikhathi sisejele kwavele kwabaweza ukuthi ukuqala ngokwelinye izwe ngingedwa akekho omunye umzalwane nakho sengizoqanjelwa amanga sengizofakwa ejele ngenxa yeqiniso. Kodwa khona lokho likhona ukwafeza icebo likaNkulunkulu. Wayeyedwa uJoseph eGibhithe okuyena umuntu ebengumzalwane. Nawe mhlawumbe uzoba wedwa okuwena umuntu omzalwane owazana noNkulunkulu ngalendlela omazi ngayo. Kodwa njalo awukhumbula impilo kaJoseph ukuthi ngoJosepha kwasizakala umndeni wakhe wonke. Kwafezeka icebo likaNkulunkulu esithola lapha kuGenesis 15. Lokho kwakukhulunywa uNkulunkulu uJosepha engakabikho emhlabeni, nobaba wakhe engakabikho emhlabeni, nomkhulu wakhe engakabikho emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu wayesekhulumile eseshilo ukuthi kuzoba njani kwaba njalo kwafezeka ngaye uJosepha. Futhi ke nawe ke ngiphonsela leyo nselelo ukuthi ube uJosepha wethu lapho uzoya khona kuleso sikolo kusona. Ake bengithi nje angidlulisa amazwi okukhuthaza. Ngiyabonga kakhulu ngokwenzile ngomsebenzi uNkulunkulu akusizile ngawo ukuthi wenze awuzenzelanga ngokwakho, ngoba yabona nalabantu abaye bazigqaje ngokuthi bahle ngokuthi bahlakaniphile. Mina ngiyangibuza ukuthi bazidala bona yini le ngqondo abanayo, bazakhela bona yini njengoba sebebona abanye abantu beziphupho bezulu. So umuntu indlela ayisula ngayo usuke azincome yena azibone yena engcono kunabanye, akhohlwa ukuthi wonke umuntu okhona udaliwe, akekho umuntu ozenze yena. Mhlambe ke ngamanje ngimncwebele lo ozenza i-makeup wabamuhle nge-makeup ngoba at least yena uzenze yena, kodwa lo wenziwe uNkulunkulu abezezobukela abanye abantu phansi angi-understand ukuthi ingqondo yakhe icabanga kanjani, uzibone ezenze yena yini. Ngoba ngisho nomndeni lophuma kuwona uzibona wena abanye abantu bengelutho behlupheka, awuzikhethelanga labazalwa nabo. Akekho umuntu owazikhethela ukuthi mina ngifuna ukuzalwa kuleya muzi ngoba kunje noma ngifuna ukuba yihlobo lomuntu. Cha. So ke asikwazi ukuthi sibukele abanye abantu phansi ngoba sonke sidaliwe ngokwentando yomdali wethu. Ake ngicela siye ezweni sibheke incwadi yabahluleli isahluko 11 sibheke uverse 11 kuya 13. Judges kwabaphethe isilungu, Judges chapter 11 siqala ku verse number 11 siye ku verse number 13. Ngizocela ke uma ngiyathi asondele enkosini ngomkhuleko Sithendelwa nababa
ukuthi nomgibelo kulesi sikhathi somandla ukhuluma ngomlomo wakhe ukhuluma kwakho kuze baba sibe mqondo omnye sibe inhliziyo sibe nothando kunye sizofikelela kuwe sinamalungu omzimba uNkulunkulu wethu ongcwele thatha udumo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu sethu Jesu Kristu inkosi. Judges chapter 11, start at verse 11 to 12. uJeftha wayehamba namalunga akwaGiliyadi. Abantu bamenza inhloko nomholi phezu kwabo. uJeftha wakhuluma onke amazwi akhe phambi kukaJehova eMizpa. uJeftha wathuma izithunywa enkosini yabantwana bakwa-Amoni wathi, "Unamsebenzi muni nami ukuba uze kimi ukulwa nezwe lakithi na?" Inkosi yabantwana bakwa-Amoni yathi kuzo izithunywa zikaJeftha, "Ngokuba u-Israyeli walithatha izwe lakithi ekukhuphukeni kwakhe eGibhithe, kusukela e-Arinoni kuze kube eJaboki naseJordani, buyisani lawo mazwi ngokuthula. Inkosi ibusise ukufunda kwezwe lakhe." Judges chapter 11 verses 11 to 13. Mhlambe singakaqhubeki namavesi ake ngisho nje kancane i-background kaJeftha. uJeftha wazalwa nguGiliyadi, emzalela ezweni lakwaGiliyadi. Kodwa uJeftha wayezalwa isifebe, ngeshwa kusetshenziswa lelo gama. Wakhula ke emndenini wakubo ecwaswa, abafowabo ngithi ababili bamxosha, bathi, "Jeftha, angeke wena udle ifa lala ekhaya." Akaxoshwanga ngabazali bakhe, akaxoshwanga uma wakhe amzalayo, akaxoshwanga futhi uma wakhe noma umncane noma umdala angazi, kodwa akaxoshwanga noma wakhe futhi akaxoshwanga nguyise, kodwa waxoshwa ngabafowabo. uJeftha ke wayeyiqhawe, indaba yakhe icishe ifane nekaShaka, kodwa akangizokhuluma ke ngoShaka. Sengenzela lapha abazi indaba kaShaka ukuthi naye angazi ke noma waxoshwa kodwa wakhulela kakhulu bokama wakhe, naye wayeyiqhawe. Isizwe sakwaZulu saze sambiza, sambizela kwaZulu ukuthi azophatha ngenxa yobuqhawe bakhe. Naye ke uJeftha waze wabizelwa khona kwa-Israyeli kwaGiliyadi ngenxa yobuqhawe bakhe. Abantu ke banjalo ke bayakwazi ukuthi bamahlulele umuntu ngokwe-background yakhe, noma ngabe kuthiwa akazikhethelanga ukuthi abe njalo. Ngoba uJeftha akusiyena owathi ngifuna ukuzalwa kulo mama. Futhi empeleni makuwukuthi lo mama wayeyisifebe, kusho ukuthi nobaba wabo wayeyisifebe. Ngoba ukhulelise umuntu angaganwanga uyena, ngoba asiza ukuthi bese sithenjini lo mama. Uxoshelwa lo ukuthi umama wakhe akekho la ekhaya, kodwa futhi igazi lakhe ubaba wakhe likhona la ekhaya. Laba bafana babuka ifa abalibheke kubaba wabo, yikho yena bengamxoshi nakuba naye efebile ukuthi uthuleleni ingane kwenye indawo ekhona umama. Cha, yena bamxoshi ngoba bafuna ifa lakhe. Futhi yena akabizwa ngesifebe, ubizwa kahle, ubizwa ngobaba. Ngoba labafana laba ngiyacabanga ukuthi
bebengazimisele ngokuzakhela elabo ikusasa, kodwa bebebheke ifa nje noma into ezoyifikela mahhala. Banjalo abantu abathanda ukusebenza, babheke izinto zabantu bazi bazilwele, bazi behlulele abanye abantu ngezinto zabanye abantu. Ngoba bekuyigazi labo bonke labo bafana bobathathu. Kahle kahle bekufanele bonke uma abakwahlulelwa noma kwabiwa ifa balithole bonke bobathathu. Kodwa nje ngenxa yokuthi lo akanayo uma wakhe ozomkhulumela, akekho la, uyaxoshwa, angazi ukuthi abazali babo bona bavuma kanjani, noma bebesekhona noma bengasekho, kodwa nje asizi ukuthi khona into abayisho abazali. Bayavuma ukuthi axoshwe lo. Wahamba ngoba yabona mongo umntwana kaNkulunkulu, kwesinye isikhathi ma uphathwa kabi akufanele ukuthi uzilwele, ngoba sithola ukuthi uJeftha ube yiqhawe elinamandla, kodwa asimtholi ezilwela kubafowabo. Simthola evuma ukuthi mayexoshwa ahambe. NjengoJosefa, ma ethathwa abafowabo bemfaka emgodini, yebo wayekhala kubuhlungu. Mhlambe kuJosefa singathi yena yayingekho into ayayingayenza ngoba wayemncane number 1 futhi asizi ukuthi wayeqhawe. Kodwa uJeftha yena mhlawumbe wayenamandla futhi ukuthi ubengathi sezibona ukuthi useyiqhaqhawe manje, abuye azolwisa abafowabo athi hey nina ningixoshe ekhaya. Njengoba nithi ubaba wami ubaba wenu lona, kanti mina ubani baba wami? Mithi mina angihambi ngiyohlala lapha kwezinye indawo ngishiya ekhaya, ngiyabuya ke manje kungenjalo ngizoxabana naye. Akakwenzanga lokho uJeftha, kodwa wahlala lapho bemxoshele khona, kwaze kwabona bona ukuthi hayibo, uyazi la sikhona sibhekene nama-Amoni, and lo muntu lo la ekhona siyazi sesitholile ukuthi unamandla, sesitholile ukuthi kahle kahle uma lo muntu engaba umholi wethu singanqoba lezi zizwe eziwomakhelwane bethu. uJeftha akafunelwa ukuthi akathole okuhle nefa, ufunelwa ukuthi makazolwa izimpi. Impilo yomzalwane ngisho nasemndenini wakho ungathola ukuthi eyintweni eziningi awufuni, kodwa mhlazane kufanele ukutholakala izinto zakho yila udingeka khona. Ungaxambukeli ungene ezindabeni zabo noma ezintweni zabo, njengoba nje bekubeka le hlala endaweni yakho. Uma sebekudinga, uma inkosi ivuma, usungangenelela, kodwa ungenelele ngokungena ngevangeli. Ngoba noJeftha la sifunde khona simthola ukuthi akabuyanga ngokuzazi yena ukuthi unamandla. Uthe esehlala kwelinye ilizwe exoshiwe kubo, kodwa uNkulunkulu bengasuswanga kuye. Uhlale kwenye indawo kodwa ubesazana noNkulunkulu, mhlawumbe futhi ubemazi kangcono uNkulunkulu kuleya ndawo kade kuyona kunabantu akade behlezi kwa-Israyeli, ngoba bebepanishwa laba bakwa-Israyeli. Futhi akekho ophume kwa-Israyeli obehlala khona obenamandla okulwa nesizwe sakwa-Amoni. Okuwukuthi noma ungakhishwa inyumbazane mhlambe ngisho nasenkonzweni okuyona, wena okwakho ukuthi nje hlala kuNkulunkulu, ukuthi uxoshwe ngabantu obazi besenkonzweni, bengabantwana bakaNkulunkulu, bekhonza uNkulunkulu, beyibandla likaNkulunkulu, bakukhiphela ngaphandle akusho lutho lokho. Ukuthi uzithola useGibhithe phakathi kwabantu abangakholwa ngenxa yabazalwane abakhipha inyumbazane, ngenxa yabazalwane abakusolile, bakuhleba, bakhuluma kabi ngawe, benza zonke izinto ezimbi empilweni yakho ekwenze ukuthi uzusuke phakathi kwabo. Khohlwa yibona, wena bheka uNkulunkulu nje kuphela. uNkulunkulu uzofeza icebo lakhe ngawe, akukhathaliseki ukuthi uyiphi indawo, akukhathaliseki ukuthi uphakathi kwegazi lakho, uphakathi kwabazalwane, uphakathi mangaba nje wena uzohlala nje kuNkulunkulu. Lapha kuvesi number 11 uJeftha wayesehamba namalunga kwaGiliyadi,
abantu bamenza inhloko nomholi phezukwabo. uJeftha wakhuluma onke amazwi akhe phambi kukaJehova eMizpa. Now uJeftha usekhethiwe ukuthi 1 abe inhloko, 2 abe ngumholi, and isizathu ingoba uyaziwa ukuthi uyiqhawe namandla. Esesaziwa esebekiwe ngabantu, amalunga esehamba naye, yena akakhulumisani namalunga ukuthi okay ngizonitshela manje ukuthi impilo ihamba kanjani. Kodwa indaba yakhe uyiletha kuNkulunkulu. Lento bona abantwana bakwaIsrayeli bambe nenkinga nama-Amoni, indaba yabo bayiletha kuJeftha, umuntu onoNkulunkulu. Uyazi abantu abakuhlupha indaba yabo bazophinda bayilethe kuwe ngoba unoNkulunkulu. Njengoba kwenzeka koDaniel, bathi sebebahluphile bezama ukwenza amantulo kodwa indaba baphinde bayiletha kubona ngoba banoNkulunkulu. Ngithi mina hlala kuNkulunkulu nalabo abangabahluphi bakho, indaba yabo bazophinde bayilethe kuwena ngoba wena uNkulunkulu, and wena awuzuyisebenza indaba yakho ngokwazi kwakho nangokunconywa kwakho ukuthi wena unamandla noma wena unje. Wena uzoyibuyisela back kuNkulunkulu ngoba indaba ingekaNkulunkulu, impi ingekaNkulunkulu. uJeftha wayeqonda ukuthi ama-Amoni bekuyizitha zikaNkulunkulu, bekungezona izitha nje zika-Israyeli, bekuyizitha zika-Israyeli ngoba uNkulunkulu wesesayidini lika-Israyeli. Na manje mangaba sekhulumile uJeftha noNkulunkulu, wayendlala indaba yakhe, angazi ukuthi uNkulunkulu wamphendula wathini uJeftha, kodwa sizwe ukuthi wonke amazwi uJeftha wakhuluma kuNkulunkulu. Asimuzwa futhi ekhuluma nabantu nani kodwa ukhuluma noNkulunkulu. Emva kwalokho seqedile ukukhuluma noNkulunkulu, kuyabonakala ukuthi nakuba enamandla kodwa uyindoda yokuthula, ngoba inkosi yethu uJesu kuyinkosi yokuthula. Manje ubonakala uJeftha la ezama ukwenza ukuthi kube nokuthula, ukuthi le nkosi yama-Amoni ayingazami ukuthi kube nempi phakathi kwalezi zizwe. Uthi nginamsebenzi muni nawe. Lapha kuverse number 12. uJeftha wathuma izithunywa enkosini yabantwana bakwa-Amoni wathi, unamsebenzi muni nami ukuba uze kimi ukulwa nezwe lakithi na? Indaba wena ngifuna ukwazi isizathu salempi, ukuthi sixabanelani silwelani siyomakhelwane. Ikuphi inkinga? Hleze mhlawumbe ibingaba khona indlela ukuthi kuxazululwe inkinga ngaphandle kwempi. Isiyaphendula ke inkosi yama-Amoni ithi inkinga esinayo ukuthi ngesikhathi nina niphuma lapha eGibhithe nasuse endaweni yethu, asekho la sikhona nisigudluzile, asikho endaweni ebesakhe kuyona, sihlezi kuyona, sinethezekile kuyona, siyishayile u5, siyishayile imithetho yethu. Manje sisakwazi ukuhlala kuleya ndawo ngoba sekuhlezi nina. Manje sifuna ukuthi sizomsusa lapho ukuze kuhlale thina. Yabona umuntu ongumntwana kaNkulunkulu, kufanele inkosi uJesu ihlale kuyena. Ithi inkosi uJesu hlalani kimi nami kini. Okuwukuthi inkosi uJesu eyayihlala kuleya ndawo. Inkosi uJesu emayisuka eGibhithe nabantwana bakwaIsrayeli yaxosha laba bantu. Bebengeke babaxoshe ngamandla abo. Abantu abasuke bahamba ehlane 40 years. Bazithatha apha izikhali zokulwa. Bawathatha apha amandla okulwa ngoba phela labantu abanamasimu, abalimi, abanamizi, abanamabhizinisi, abanazo izinto zokuba sustain, basustain uNkulunkulu kuphela. Kodwa bakwazi ukuzinqoba lezi zizwe ngoba zazinganqotshwa yibo, kodwa zazinqotshwa uNkulunkulu. nguNkulunkulu owayisusa lezi zizwe endaweni yakhe ngoba vele uIsrael wayisuka eKhenani wayeGibhithe ngoba uNkulunkulu efuna ukuzakhela impi yakhe yokuthi abantwana bakhe bangazihlanganisi
nabantwana baseKhenani, kungabikho ukuzwana phakathi kwabantu baseKhenani nabantwana bakwa-Israyeli. Yikho uNkulunkulu wabasusa abakwa-Israyeli eKhenani ukuze bafike nje kube nempi lapho kungezwani, ngoba abukho ubudlelwane phakathi kukaKristu namadimoni. Manje uNkulunkulu wayevezela lesi sithombe ukuthi akafuni ukuthi kube nobudlelwane phakathi kwezikhonzi zikaSathane nezikhonzi zikaNkulunkulu. Ngoba uIsrayeli bekuyisikhonzi zikaNkulunkulu, kwabizwa ukuthi mayifike eKhenani abasuke la, abangafiki batholelwe ama-site kuthi okay ngoba senibuyile wena uzothola isite lana. Cha, bekungafanele kube nengqibevana. Bekufanele mase kufika abantwana bakaNkulunkulu abangesibona abakaNkulunkulu basuke, ngoba sekufika abantwana bakaNkulunkulu. Bekufanele mase kufike uNkulunkulu okungesikhona okukaNkulunkulu kusuke. Ngamanye amazwi, mase kufike uNkulunkulu kumuntu, amadimoni ayathutha. Kodwa ethuthe enjalo amadimoni azohlale njalo ngaso sonke isikhathi efuna ukubuya. Yini efuna ukubuya? Ngoba hleze awaxoshanga ngokuphelele ukuthi asuke endaweni yakho, angabe saba ngisho nanoba umakhelwane wakho. Kahle kahle uIsrayeli kufanele aqede ngabantu baseKhenani, bangabe besaba umakhelwane babo. Lento eyenzeke ezulwini mangabe ubheka laphana encwadini yesambulo isahluko 12, isahluko 12 noma 11, so yeah, isahluko 12 verse 7 kuya 8. Lapho sithola uSathane esevukela umbuso kaNkulunkulu ezulwini. Ubese ezulwini kodwa waba yivukela mbuso. Esewuvukele umbuso, asizwa uNkulunkulu elwa noSathane ngokwakhe. Kodwa futhi uNkulunkulu singasho ukuthi walwa noSathane ngezingelosi zakhe. uMichael lithi iBhayibheli noma uMichael nezingelosi zakhe balwa noSathane ezulwini. NoSathane nezingelosi zakhe walwa noMichael bese ezulwini bonke. Kodwa uMichael nezingelosi zakhe balwa baze bamhlula uSathane kangangokuba uSathane akabange esatholelwa indawo ezulwini, ngoba indawo yasezulwini ingcwele. uSathane nezingelosi zakhe ubese ngekho ngcwele, ayibange isatholwa indawo kaSathane. Nalama Amoni uIsrayeli walwa nabo kuleya ndawo yangabe sabakho indawo yama-Amoni, kodwa still ama-Amoni asazithole negunya lokuthi azohlasela uIsrayeli, azothi afuna le ndawo esithathwe nguNkulunkulu, afuna ukubuyela kuyona azoyi-occupy, baphinde futhi babe ngabahlali baleyo ndawo. Ngithi mina namadimoni laphume kuwena mzalwane, asalwa nanamhlanje, asalwela ukuthi akabuyele kuwena, azohlala kule nhliziyo yakho wena owaxoshe kuyona. Nawe unama-Amoni akho alwa nawe, asakufuna kuze namhlanje. Kodwa asizwe ukuthi amadimoni namhlanje asalwa nezingelosi ezulwini. Amadimoni alwa nezingelosi ingelosi seyifike emkhathini sezize emhlabeni. Ngoba thina baba ngesikhathi uSathane inyoka endala elaphana ensimini yase-Edeni samvumela, wayesetholelwa indawo emhlabeni. Kahle kahle mayiphonse emhlabeni ngikholwa ukuthi wayephonsela ukuthi thina masimchithe abese thina simphonsele ngaphansi komhlaba esigogweni. Kodwa ngenxa ukuthi sehluleka ukulwa naye, njengamanje usewumakhelwane, usazithole sanalamandla ukuthi alwele ukuthi akaphinde angene kumuntu. Nakulowo muntu azaziyo ukuthi uphumele kuyena usalwa kuze manje. And kubizwa ukuthi anqotshwe ngumuntu ozokhuluma noNkulunkulu, okwazi ukukhuluma noNkulunkulu njengoJeftha.
noma ungaba sebandleni elinjani, kodwa uma ungakwazi ukukhuluma noNkulunkulu njengabantu bakwaIsrayeli ngaleso sikhathi, wena wazi nje ukuthi uma unenkinga uzoya kumfundisi ukuthi ucele imkhuleko, wazi nje wena ukuthi wena uzoya kosibanibani nosibani ungakwazi ukuzikhulumela noNkulunkulu, usenkingeni ngoba amadimoni azofuna ukulwa nawe hlezi mhlambe aseze angena futhi. Angazi ke mayesengenile ukuthi uzowakhipha kanjani. Kuzobiza ukuthi ibuyela kuNkulunkulu. Kubiza ukuthi ifana nalabantu bakwaIsrayeli. Ubize noma uye kumntwana kaNkulunkulu oxhumene noNkulunkulu. Okuyena ozoza kuwena abese yena ahambe phambili ukuthi axoshe lama-Amoni aseze angena kuwena. Ngoba akuvumelekile ukuthi umntwana kaNkulunkulu angahlala phakathi kwakhe nama-Amoni. Akuvumelekile ukuthi indawo kaNkulunkulu kuphinde kuhlala amadimoni, kuphinde kuhlala izolo. Akwazi ukuthi kwenzeke kanjalo. Ngoba indawo enjalo uNkulunkulu mangaba umuntu evumela izono zihlale kuyena, lo muntu uNkulunkulu uyamshiya. Ahlukane naye uNkulunkulu ngoba akahlala endaweni engcolileyo. Sikubona lokho phakathi kwabantwana bakwaIsrayeli. Njalo mabonile bebuswa izitha, bebuswe wona ama-Amoni namaFilisti. Okuwukuthi uNkulunkulu sephumile kwase kungena izitha zabusa phakathi kwalaba bantu. Ngoba umuntu kaNkulunkulu ehlulekile ukuthi azigcine angoni ukuze uNkulunkulu ahlale kuyena. uNkulunkulu wathukuthela waze wavuma ukuthi iJerusalema libhidlizwe, indonga zakhona zishiswe, wabaxosha abantu bakhe endaweni ayibabeke kuyona ngoba leya ndawo wayimisele ubungcwele. Mase kungasekho ubungcwele, yena uqobo uNkulunkulu wasuka kuleyo ndawo. Manje kubiza ukuthi njengomntwana kaNkulunkulu uqonde indaba yama-Amoni ukuthi afuna ukuthi abuyele kuwena. Usiyaphendula kuJeftha ngoba lenkosi lena ithi sicela nje ukuthi le ndawo niyibuyisele ngokuthula. Peace. Siyacela nje ukuthi niyibuyisele ngokuthula ukuze singabi. Kodwa manje inkinga ukuthi angeke kube khona ukuthula phakathi kukaKristu namadimoni. Angeke kube khona ubudlelwane phakathi kobumnyama nokhaya. So uJeftha esazana noNkulunkulu akayivumanga leyo ukuthi kungaba nokuthula ngendlela yokuthi ama-Amoni akazo-occupy noma bahlalisane nabakwa-Israyeli. Leyo negotiations ayisebenzi. uJeftha kamesephendula uthi no, ngesikhathi sifuna ukubuyela endaweni yakithi nenqaba nini ukusidlulisa ukuthi size endaweni uNkulunkulu asimisele yona. Kwase kuba uNkulunkulu onixoshayo kule ndawo. So ngamanye amazwi amadimoni akakhishwanga nguwe. Izono empilweni yakho azikhishwanga nguwe, zikhishwe nguNkulunkulu. Kodwa futhi nguwe ozozivumela ukuthi siphinde zingene. Nguwe ozokwamukela inegotiation nesono. Isono sivele siyinto ebukeka kahle lapha yana. Ngesikhathi ubona lento enhle kodwa usazi ukuthi kuyisono, inegotiation le enziwe isono esefuna ukuthi isibuyisa amadimoni kuwena. Ungayivumi leyo negotiation ngoba uNkulunkulu uzikhiphe lezi zinto ukuze ahlale, ubeziqabela indlela ukuthi uNkulunkulu ahlale kuwe, wena ube yithempeli lakhe. Kodwa uma uzivumela lezi zinto zingene kuwena, ziyamxosha uNkulunkulu, ungabe usaba yithempeli likaNkulunkulu kodwa ube yithempeli likaSathane. Uma yithempeli likaSathane uzophethela ekubhujisweni kwangaphakathi. Ngicela umama uNkewani asifundele ngomfuleko.
ngiyasungula siyakusabela ukuthi kwini ukuthi ungene phakathi kwefamily isilinde sihlale kwesingasuki ukuthi babona amandla zonke kumele zihlale zinamathele kwesinamathele kuwe beba singasuki amandla singathunjwa isitha ngiyabonga bakumandla izokwenza ngathi bakumandla bakumandla naye uhlala naye bakumandla nkoselamandla umnikeze isimpo kusokumandla ukuthi asiphe sona sidle sona ukuze bakumandla nkosamsingalandi kumbe silahle ngomhla wophela ngiyakubonga ngithi kwalamandla hlala nathi nkoselamandla ukhomba isigcino sihlale baba izwi lakho sihlale kuwe singasuki uJesu Kristu